7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business, isintu, nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Kakasi FM ngolesithathu njalo ngo7 sesikhuluma indaba yesintu loluhlelo ke ungalithola ku YouTube ama videos akhona ku account yeGagasi ungayena ku app yethi ikhombisa even ama videos ungayi-downloada nje for free mawumlaleli wendaba ke kule app uyi-VIP in fact uyi-VVIP so masofikile khona it's not enough ukuthi usuyi-downloadile app you must search for Indaba and then bese uyakwazi ukulandela the shows so namhlanje bawethu sikhuluma ngento abaningi abangavama ukuyiqaphela enobungozi eminye imisebenzi abantu bayenza bethi balungisa izinto zabo zingenzeki kungalungi omunye azathi ayi lezi zinto zethu zakwantu siyazenza kodwa imiphumela ayibi right kanti khona izinto ezisweyishodile ezinganakwa uma kuzokwenziwa umsebenzi noma ngabe onhloboni kunezinto njengama non-negotiable esintwini zokuthi akuwenzi ukuthi ngeinsuku building up to leso sikhathi uma kwenzekile ke kwawukuthi usukwenzile lokho ukwazi kanjani ukuthi uyihlambulule indaba yakho ukuze ihambe to discuss ke leyo nto leyo yezinto engama do's and don'ts mangabe umuntu ezoya emsamo lozobe khuluma ozobe khona kumbe i-family members obukhona kwi-family ngaleso sikhathi we have umkhulufakazi Mlaba uye lapha aphinde futhi abe umfundisi as well Cimba siyakubingelela ade sigcinile Gagasini Sohlaza ngiyabonga kakhulu ukuthi siphinde sihlangane ngiyakubingelela ngibingelela nabalali bonke bese kuba uza kwethu enginayo namhlanje Siyabonga kakhulu uza kwethu ke akhuluma ngaye ukhuluma ngomunye umelaphi uMakhosi umnikati dinango sekubingelela Amen Sohlaza ngibingelela kubalaleli ngibingelela baba Mlaba Amen Okay kunegama nje nokulisebenzisa nabelaphi enikhuluma ngendaba yokuthi kufuneka umuntu ohlanzekile kwenziwa umsamo kwenziwa lokho nalokho onjani umuntu kumele ukuthi abe semsamo makuthiwa kwenziwa umsebenzi kumele kukhulunywe kushiswe impepho njalo njalo kunezinto ezilindelekile kuthena umuntu ozobe enza lokhu umuntu osimo sakhe sikanje sengisho ke ekuziphatheni kwakhe ibehavior Sohlaza asibonge kakhulu ngalombuzo ojule kangaka cishe sizoqala sikuveze Sohlaza ukuthi umsamo ingqekethi ekhaya okusho ukuthi uma ikhaya umsamo wakhona ungahlanzekile okusho ukuthi yonke into yala ekhaya ifile so umbuzo ubuzayo ukuthi onjani umuntu okufanele emsamo number 1 akube ukuthi inhliziyo yakho ibunene awunayo inhliziyo embi awunawo umona ngoba ithongo the time ukhuluma not ukuthi only lilalela ivoice yakho but lidonsa ngisho ekujuleni kwenhliziyo okusho ukuthi ngisho ngakhuluma zonke izinto ezinhle kodwa mangaphakathi kukhona into ibambile kukhona okubambile okusho ukuthi lokho okukhuluma lapha ya emsamo akuseyikho noma ithongo alisakumukeli kunjengoba kunjalo number 2 vele umsamo kufuna siuqonde ukuthi akusiyo into yokudlalela ukuthi uma sikhona ekhaya sizele singamadodana uma ngifuna ukuyemsamo nje ngiyemsamo uma nami ngithanda ukuyemsamo ngiyemsamo kodwa umsamo uhleliwe ukuthi ubani umuntu ophahla umsamo okhuluma namathongo la ekhaya ogcotshiwe ngosiko lwakhona ukuthi nanga umuntu okhuluma namathongo ala ekhaya Alright yazothi ngecimba ngiyanotice ama ngabe ukhuluma ngendaba yomuntu ozobe ekhuluma emsamo nanokuthi indawo okuyona yokudlalela What about kama family members azobe ekhona nawo kwenziwa lokho yini elindelekile ke kubo nabo noma le oyishoyo kufanele kuhlanzeke lozobe ekhuluma kuphela Ngiyabonga Sohlaza kuma family members akhona naye losuke ekhuluma number 1 indlela yokugqoka awukwazi nje ukuthi uzovele uye emsamo ugqoke ivesta yakho ugqoke iskin number 2 ilento esithanda kakhulu thina njengabantu abasha njengoba kuyinyanga yethu nje indaba yama cellphones siyaphahla lapha sikhuluma nempepho khona obhizi no WhatsApp khona Facebook khaya izinto lezo okungafanele ngampela ukuthi uyithinte uma usukuleya ndawo indawo yokuthobeka leya indawo yokuthi ungaqhwakeli uzothe bese kuthula uthi do umuntu lapha ya obanga umsindo ofikelwa ukukhwehlela noma mhlawumbe ofikelwa isimo esithize esiyimvelo kodwa ukwazi ukuthi ukubanga umsindo niqhwebana while kusakhulunywa namathongo akuleli kha so wonke umuntu osuke khona uyasithobela lesi simo
umsamo ngisho ngale endlini enkulu uma kuthiwa kula endlini yangenhla ired isuka icinyiwe ngenxa yokuthi la ekhaya sekuthotshelwa lesi simo sokuthi kukhulunywa nabanikazi bomuzi anebhadik iradio because kwi-cellphone kuthiwa kungangenwa nayo so igagas nje sizothiwa alicishwe no ngizwa kahle abantu besifazane ke kulolu hlelo sengengezwa amanye ama-expert ekhuluma ngendaba yokuthi ungayemsama mangabe kuma periods mangabe ukhulelwe njalo njalo and we understand wena mnikazi ukuthi kweminye imizi abantu abakhuluma emsama abantu besifazane yes kuba njalo sake sayihlahluba lento sohlaza okutheni inini la umuntu wesifazane noma onjani noma imuphi umuntu wesifazane onelungelo lokuyemsama ngizokwenza isibonelo ngumamnikazi ngishadele kaDlomo ngiyisangoma kaDlomo angishisi impepho yakaDlomo yize ngiyisangoma esigodlweni sami ngiyayishisa impepho ekhaya kithi la ngizalwa khona isigodlo sami singakathuthwa ngisowa kamnikati bengiyishisa esigodlweni egcekeni lika baba kodwa emsamo wasekhaya ngoba ubaba umnikati uDeni usaphila bekuthi mengiyocela into enokwenza nethonga la kamnikati ngoba ngelinye ilanga kuzofanele ke sixoxe ukuthi yini umahluko phakathi kwamakhosi nethonga noma nomsamo womuzi ngoba uthola ezinye izangoma eziningi because that's another element ebulala abantu abaningi athi umuntu ngoba sengiyisangoma like angishisa impepho azayovonqa ngisho endlini yangasenhla kanti ingakho sithi asikhiphele emsamo wakini mesikhipha ngoba umsamo yindawo ehloniphekile izangoma ezabantu besifazana ushisa impepho kini uyishisa esigodlweni sakho ekhaya oshisa impepho isalukwazi esidala esesimilele vele ukuthi sengaba yise sishisa impepho esachaza nakhona ukuthi awuguqe emsamo uyale enzansi ngasemnyango isisha impepho kodwa mase uzothemeleza uyehla uyenzansi uyokhulumela khona Right, namhlanje sikhuluma ngezinto ongamele uzenze mangabe kuzoba nomsebenzi nezinto kumele uthi uyiqaphele uyizwile le yama cellphone nanokuthi kuyathuleka kuhlonipheke ugqoke kanjani yini okumele uyenze 0861596596 kwi topic esasiyenzile ngokwedlule kwafuna omnye umlaleli naye wazobeka iperspective yakhe so nawe uvumelekile ngokwazi kwakho kwenzekani kumbe mhlambe ukungenziwa ngalendlela ubungozi bakhona ukufundile ikuphi kubeka nje you need to be educated ungafona ku 0861596596 I'm on Twitter as well Alex Mthiane na ku Facebook page nakhona la ku YouTube la ma comments ala ezansi uwafake uphendule kuona now namhlanje lesithathu umsebenzi uzoba ngolwesihlanu noma ngomgqibelo khona into ethi kwinsuku building up to leli langa kufanele abantu bayithibe kwi sex njalo njalo ebumnandini kuyaphuzwa kuyajatshulwa njalo njalo sohlaza iqiniso kanjalo njengoba uyichaza ukuthi uma sekusondele usuku lomsebenzi sizosondela emsamo ikakhulukazi nalomuntu nje ozoshisa impepho akakwazi ukuthi avuke kumama bese shona emsamo ayoshisa impepho lokho kungcolisa ukuthi umakade esocansini mhlawumbe okunye siyazi ukuthi njengoba siphila nje emakhaya abantu basebenza eindaweni ezikude ezihlukahlukene asikujwayele lokhu ukuthi umsebenzi ungaze kuthiwa sekuhlatshwa inkomo wena imawufika uma unendlela emsebenzini cela ileave kusenesikhathi ukuthi makulungiselelwa umsebenzi kuqala kuhlatshwa imbuzi abantu abaningi bafika sekuhlatshwa inkomo bezele emsebenzini kanti imbuzi iyona eyenza umsebenzi iyona exhumanisa namathongo before kuyohlatshwa inkomo so abenzeka abantu ukuthi abayinikeze isikhathi becela emsebenzini kusenesikhathi ukuthi iqala kuhlatshwa imbuzi kubika umsebenzi wenziwa yonke into umuntu oyingxenye yalomndeni abe sekhona phakathi kwaleli khaya okay uzokuthiwa ngeke silinde umuntu oyedwa sikhona nje sesiphelele ngoba usekhona okhulumayo sesingaqala kufanele abalindwe abantu baze babe khona ithi ngihlahla ncane emlaba khona uyishilo uthena awukwazi ukuthi uvuke nje kumuntu wesifazane kumbe mhlambe ocansini bese uba ingxenye yalokho why sohlaza ithongo liyakwazi ukusensa ukungcola thina mhlambe njengomnikati nje njoba sisebenza apha ngabantu abadala siyazi ukuthi uma sike sadlula lapha khona la kufanele siqale sigeze khona nobani osiza abantu kumele abe neswasho sakhe so ukuthi before ayongena kwelamathongo before ayongena emakhosini kube nensila ayigezakho ukuze ungangeni naleya nsila kwelamathongo ngoba ngokwamathongo noma kwakubabona babelwenza ucansi kodwa sekufana nokuthi kuyinto engcolile uma usuqhamuka nomzimbo onjalo kubona okay so othintekayo ke obviously ngeke azamemeze kwifamily yonke ekutheni hey
bekade ngiso ocansini ngomsombuluko njani iyiphi indlela yokuthi azihlanze abe clean before kwenzeke lokho and uzokwenza kanjani ngifisa advice la yokuthi into ezokwenziwa ohlela umsebenzi ukuthi kube khona ababekela ukuthi bazoyiklina lapha ya noma umuntu ngomuntu uzozenzela yena ima kanjani leyo edinango uke wathi Xemba uza kwethula wathi even kuzoba nomcimbi la ekhaya angicabanga ukuthi umcimbi udiscusswa Wednesday wenziwe Friday yes udiscusswa in advance ngalesikhathi udiscusswa in advance then usuyazi vele ukuthi ngomhla ka7 kunomcimbi ekhaya ngiyawudiscuss yabo nje kusasa njengoba ngiyokhipha ithwasa ngolihlan ubaba ngamgcina 2 weeks ago ngoba siyazi cha kahle sohlaza ngiyazi ukuthi uma ngizomela lo msebenzi poor guy ngiyazi ukuthi mengizomela lo msebenzi ukhumbule sohlaza ukuthi lento le ngalesikhathi usekumbatheni sorry uhleka udinango uyakuzwa la ekhona yes okay uyazi la ekhona ngoba before ngiyothwasa ube khona uyayazi lempilo ufundisiwe ngayo now into yami ithi irespect anginika yona engesona isangoma ingoba uya understand umsebenzi engwayo ngiyakuloya mbuzo wakho ukuthi uba disciplined uba disciplined and mase kwenzekile kodwa ke washelela umuntu or mhlawumbe bekade engazi usekudiscover sefike ekhaya ekutheni hey you shouldn't have bekungamele ikhona indlela mhlawumbe ukuthi kakahlanzwe ke yes siyakwazi ukuthi kube khona ikhambo ohlanjwa ngalo angizulubize emoyeni ngoba ngangidayisi ngemithi but ngifuna ukuyentweni ethi if kukhona umcimbi noma umxokozelo ekhaya ni discussa beforehand and mawuzoba khona ingqondo nengqondo yomuntu I respect into yamathonga ayingabe yabantu abathize hence ngenza le example ngomyeni wami ukuthi akuyona into yami eyethu ngihlonipha amathonga le yangane ngihlonipha amathonga ami ngoba ngifuna lento bephiyo ukhumbule yize ewumyeni wami sihlanganisiwe unama spirits akhe nemimoya yakhe ngineyami kanjalo but ngalesikhathi simbatha kuhlangana izidalwa zami nezidalwa zakhe ngiyolekelela umuntu onezidalwa zakhe ngiyayona lento okay bangabe ufisa ke ukuthi cleanwa kanjani mase kuphela uhlelo uzoshiya ama numbers zabo so that uzokwazi ukuthi wathola angithathe uJane from Mthwalume hello Jane Sawubona but Alex njani sikhona uyamuzwa la umakhosi ethi ugcine ubaba 2 weeks ago ngilambile mina about 5 years ago 5 years oh okay yes but Alex ngiyangibela nonke lapha eKasini noma ngade ngagcina ukuxoxa nani but Alex I have a big problem with making enkulu lucky lenkinga yenzeke yeah let's do this so Jane we're going to have to call her back so that sothola better connection ngoba iyanqamuka sizobuyela kwena Jane ungamangali and then ngiyakumkhanyiseni imntawo nginawo kamasho mkhanyiseni yebo sokhulu niyaphila sikhona mfethu siyakumukela ohlelweni hayi siyaphila mfethu sure no angibingelele nakuzihambeli zakho lapha no yebo no mina kunento engifisa ukuyibuza ukuthi iqiniso kangani kodwa iyayakhe sansimangiza ukuthi ma uzokwenza umsebenzi wabantu abadala angathi ungawubeka kusasithumana ba ethongweni noma kubantu abadala abalele phansi kukhona abasuka kude abayizalwazi mawuzovele umsebenzi kuleli sonto wenza isonto elilandelayo uyofika izalwazi ehamba kancane seyiqedile inyama lapha sifike ngasathola utho ijiki okunye ke ukuthi njengoba kwekuthiwe idlozi liyathethwa kuthiwe sometimes ungayikhuluma into ekhaqedwe ungayenza izokushaya sikuphi isidingo sokuthi uyoshisa impepho ngoba kusho ukuthi ungayikhuluma into eliza ukuthi hayi uthi ufuna ukwenza ukuthi okay 2 questions Xemba ileka 2 months in advance ukubika muzokwenza umsebenzi then bese kuba yileyo ukuthi why senza umsebenzi mawukuthi kanti bayabuka sohlaza asiqale kuleka 2 months yeah cha
akukho ukuthi kufanele kuze kube nesikhathi eside ngango 2 months ukuze ubike umsebenzi. Lo 2 months oshoyo mhlambe kuba umlomo le esineyinkolelo zokuthi umlomo uyadala. Njengokuthi siyaxoxa thina njengabantu bala ekhaya ukuthi ngoJune njalo kofanele senze umsebenzi kadadewethu owashonakho. Kodwa uma sekuzoqala umsebenzi siubika ngalendlela le esukade sichaza ngayo ukuthi sekuhlatshwa imbuzi mhlambe iyahlatshwa namhlanje ngolesine abayi kuhlukile imkhuba yasemakhaya abanye bayihlaba ngolesihlanu ngesabatha abahlaba inkomo. Kodwa la ekhaya isuka isikhulunyiwe ngokobundeni nethongo la ekhaya lisuke likuza ukuxokozela nenkulumo yala ekhaya ukuthi hayi kunemsebenzi ehlelwayo la. Ingakho ke sekuphenduleka lo mbuzo wesibili ukuthi ngalesikhathi senilokhu nikhuluma la ekhaya ukuthi kunomsebenzi ozoba khona fanele senze umsebenzi ngalesikhathi usuhlehla lo msebenzi yila ithongo esuke selidinwa khona ke ukuthi hayi bekunenkulumo ethi ngoJune kuzokwenzeka umsebenzi. Naku uJune usuyaphela umsebenzi awusenzekalanga. Yilapho ke sekuvuka khona ulaka ukuthi hayibo benisibhansa phela nina nithe kuzoba nomsebenzi anisawenzanga. Sure. It's 1920 you're on gagas. Ngizothatha unjabulo nawe Hawik. I hope uphendulekile mntawonga. Yes Njabulo. Njabulo. All right, I've just been informed ukuthi ezinye izindawo sezivele experience load shedding now, so sometimes by the impact quality of online, so please keep trying again and again ugcina ungenile ungadiki ibali. Sho Njabulo. Hawik, right, so biyela kunjabulo Hawik ithi ke ngiphuthume ngizothatha anonymous enqotho. Sabona anonymous? Baleke njani? Siphilile mfethu njani wena? Sikhona. Yes sir. Yini bengifuna ukubuza lapho Alex ukuthi uma ngabe ukade uyibandakanye kule nkonzo le kumele mhlambe uthatha isikhathi esingakanani ukuze mhlambe ukwazi ukukhuluma nedlozi. Oh okay. Nambuzo direct from anonymous mnikathi? Yes, I think ubese ke why highlight umlaba lento ukuthi it depends from ama families ngama families, but I would say 7 days is a max your purity ephelele. 7 days ukuthi uzile before umcimbi, especially uma kuhuwe ngempela usingaye wempepho. Okay. Ngaphendula lokho? Yebo, ngiyezwa bhuti Alex. Manje ngikubuza ukuthi kuyafana mhlambe ukushisa impepho nokuphahla ungashisa impepho. Yes, kuyafana ukuthetha idlozi nje kukodwa ngoba lapha ya uyothoba kubantu abahlala endlini yangasenhle ekhothanyelwayo. Just imagine uvuka ekseni uqede wena ukwenza mhlawumbe ukwembatha nomuntu wesifazane, uyahamba wena uyakubaba wakho ngisho esaphila nje amahloni vela yakungama ukuthi ungayothetha udaba lokuthi ucela into enkulu kangakanani kade uzazi ukuthi umbathile. Uyayizwa lonto noma esaphila ubaba wakho. Imagine kamakhehla namakhehla nokhokho nokhokhokazi uzoyoba ngama ngalesi sithunzi ngoba phela into eyinkinga ile senzo sakho okwa wena noma uphuma kuso sikushayisa amahloni ngisho ngakuthiwa wena unali ilungelo noma ushadile kodwa lesenzo siba namahloni ekutheni uma usenzile engathi abantu bengekubona ingakho kuyinto efihlwayo. Now if wena uziklinsela into ethi ngingenile mina la endlini yabantu abadala ababona yonke into ingakho bebona inhliziyo yakho bebona yonke into nezeno nale senzo sayizolo sokuthi you are not clean, you are not purified, bazosibona and babuka indelelo ephuma kuwe ukuthi ukwazi ukufika nalokhu kungcola. Uyezwa leyo anonymous? Ngizwa kahle kodwa ngicela ukubuza okugcina mhlambe uma ukuthi la ngimbathe endlini okuyiyona mhlambe ngithi eyakwagogo ukuthi izinto azikenziwa zonke njengokufaka abantu abadala kuyikhona mhlambe indlela yokucleana lokho kungcola. Vele mesofaka abantu abadala indlu iqala iklinwe ihlanzwe so mani izoba nomlekeleli ozonisiza kulowo msebenzi kufanele leyo ndlu iklinwe bese siyagcina leso senzo kuleyo ndlu ngoba indleni abantu abadala akudavuzwa kuyona akuyona indleni nikwazi ukwenza noma yini kuyo lulela lo unika isenzo sokwembatha kuleyo ndlu so before sibafaka abantu abadala we cleanse ikhaya lilonke vele. Ngithanda leyo leligama lisebenzisile akudavazwa kuyona. Takudavuzwa sohlala ngegama lomdavazo ngithe siyadavuza sicabanga ikusasa. All right, khona uzophenduleka mfethu for ukuthi ke iklenzo kanjani uzowathola ama numbers ngasekugcineni. Yebo. All right, sure. Angikhohliwe on Facebook ngizoya kuwena after this.
Indaba ekakasini siyaqhubeka namhlanje sikhuluma indaba yezinto ongamele uzenze makuzoba nomsebenzi ekhaya kumbe kunomsamo kuzobe khulunywa izinto lezi ke ongayithatha kancane nginama comments ke ngimafundayo on Facebook nginamakhosi umnikathi kanye nomkhulu umlaba usanele uthi into engayisho nje ukuthi makuzokwenziwa umsebenzi kini awuyi eindaweni zobumnandi njengama car wash ama tavern iseclub njalo njalo ungavelelwa yibhadi ngikhuluma ngento eyekenzeka kimi sake saya kwenye indawo sayophuza ngathola intombi khona saya endlini yomjitha wami saqhubeka saphuza kwaze kwaba yintatha sathi sesibuya sebengisa ekhaya imoto yavela yashayisa kwalimala mina ngedwa kwaba yimina oba nengozi endololwaneni ngahamba ngaye ekhaya ke ngayoshisa impepho then bese kuzoba ulindiwe ngokwazi kwami uyazithiba ocansini ngoba phela ucansi lihlanganisa abantu ababili uthola ukuthi lo olale naye uneyinkinga zakhe ezingamathunzi and lawo mathunzi makuukuthi wena ozobukhuluma emsamo kufanele ukuthi ugeze uyihlambululo ube clean okuphuza ke awu usungahlolwa nje ukuthi uyithibe usungabgonqa ke uma usudakiwe ungaze uyithole sewubheda uyithole usucelela nentombi yakho ukuthi bayiphi imali since wena uhluleka. Then umkhanyi Gumede ungaya uphuzile ingani notshwala buyabekwa emsamo ngomancintshana abadala ngeke bazi noma bunuka kuwena noma bunuka okuhambeni lwabo okunye kwalokho kufakazela izinto enishoyo abanye ke basha ama understanding abo. We appreciate those comments, keep them coming on the Facebook page Indaba with Alex na ku Twitter ungaya khona. Ngise Pretoria now kulindela sabona Lindela. Yeah, kodwa futhi Alex njani? Sure, use Pretoria le ekwandengezi noma ePretoria as in Gauteng? Gauteng. Oh, so ikakasi nawo libamba kwi app. Yeah. Yes, ngibamba ku app. Yes, mfethu uthini umbuzo wakho? Mina futhi la bengicela ukubuza yazi. Uma ngathiwa umshana la okuzalwa khona umama wakho umshana la ekhaya. Yes. Uyakwazi yini ukuthi uyishisele wena impepho uma ngaba ubona ukuthi abantu abadala balapho bona mhlawumbe ubona ngathi abakwazi ukukusiza kahle ungakwazi yini ukuthi uzishisele wena? Okay, Ximba? Sohlaza asibuyele kulolu daba lempepho. Ngokosiko kufanele ukuthi umuntu oshisa impepho ngizobuyela emuva kancane uyagcotshwa ukuthi cha la ekhaya umuntu osezokhuluma nabantu abadala nangu. Uma engumlanjwana kodwa ezobekwa okusemthethweni mhlawumbe abekwe umalume okanye ugogo wakhe umakamama wakhe ubaba kamama wakhe kumele ukuthi ayishise impepho. Kodwa asiyekeni lento yokuthi sivele siyiyele nje emsamo siyoshisa impepho. Yasohlaza abantu sebenzani manje usethuma exabene nodade wabo egcekeni agijima yemsamo athi bogogo bomkhulu nithula nithini engeyisa usibani ba akwenziwa lokho sohlaza. Impepho iyinto ehlonishwayo ibaqedile abantu impepho sohlaza futhi impepho iwakhile omunye umuzi uma uzoyihlonipha uwazi ukuthi akusiyona into okudlalelwa yona. That's why ke sohlaza hlale sikutshela abantu ukuthi musu ukujwayela ukuthi uyoshisela impepho efletini uyoshisela impepho emqashweni. Umuntu onjalo onamandla ukuthi akwenze umuntu othwasile wabikwe ekhaya ukuthi ungenwe ngamakhosi uyakwazi ukuthi kuphi nakuphi ke la khona ashisa impepho kodwa hayi noma ubani nje. All right, nanso ilokho impendulo Lindela. Okay, hayi ngiyabonga ngizwile bro. All right, no siyabonga kakhulu nathi. Ngizodlula ngithathe umzo from Kandengezi from Epitoli eGauteng to Epitoli Kandengezi. Sure, Mzo uphi? Mzo. Yebo Alex. Yes mfethu. Ukandengezi yes sikulalela. Yebo futhi ngisacela ukubuza lolu daba ngathi lubheke kakhulu makunomsebenzi. Ngicela ukubuza mangabe ukuthi mhlambe ake sithi kuzoshada. Nakhona lapho awukwazi ukuthi uye kule yankonzo mangabe uzoshada. Mhlambe futhi wena uzoyishisela impepho noma mhlambe komunye lo ozoshada noma uzoshadelwa naye futhi akavumelekile ukuthi aye kule yankonzo yasekamereni. Makhosi
njalo ngani yami ngoba ingakho kunalento ekuthiwa ihoneymoon angithi wena mawusuqeda ukushada ingakho ke wena usuyozitika lapha yana kodwa ngalesi sikhathi nje sazoyothetha umsamo uma sazoya ukuyendlini yangasenhla uma sazoyisa umakoti esibayeni siyocaca uma sazoyesicawini siyogida asikwazi ukufika sesiqeda ukwembatha angithi phela kudala besishada si pure besishada sipure there was nothing ethi senike nambatha uzoza ushade nje yayizwa lento engizama ichaza so it goes back emandulo we vela abantu abashada nayo into ekuthiwa ucansi bazoyiqala masebeqede ukushada yes aphendula hayi ngiyaphenduleka kusho ukuthi kumuntu ozoshadisa nozoshadelwa kuyafana hayi zilani bantu abami Uzoyemsamo. mawuzoya emsamo nje zilani izingane zami nizobuye nibone yeah hayi ngizokahle ngiyabonga kakhulu but yini ubuza ngoba nomshado yini madosi noma sekwenzekile already hayi okuseqiniseni ngibekale kunjalo ngizomhlana July awumgcine namhlanje mhla ka 9 July kushuthi lo wa Saturday wesonto elizayo yeah okay nanzo ke advice evela la kumakhosi emnikazi uthi at least une windy la namhlanje then bese kuhlangana u7 days kusukela kusasa ke bese ku 7 days sale sesebenzela zonke zonke lezi zinto sure hayi ngiyabonga kakhulu Alex all right sharp hey just njalo sakhuluma ngendaba zokwembatha nepereseso nakho konke lokho kuthinta umdavazo kusasa we discuss that from 7 to 8 leyo ke ayilungele abancane but for now sakhuluma ngezinto kumele uzenze nokumele ungazenzi mangabe kusuke kuzoba nomsebenzi ekhaya so my guest is umkhulu Fakazi kanye nomakhosi umnikati inamba ithi 0861596596 ngizothatha ke umzo now ufalakhe ngoba sesigodile ngomzo falakhe ukwindaba ninjani kakasini siphilile mfethe kakasini kunjani siyaphila ufalakhe emhlongolo wahlabisa yes sir ngilalela lapha ngiyanibuka lapha umakhosi umnikazi muhle umbona ku YouTube yebo ngiyacwebezela ngamfonela lapha ngimtshela umtshela kunika inamba yami Alex cha usishilo nje ukuthi umama womuntu lo sure ithini yeah nansi ring hayi no ngeke ithini question cha ngifakazela futhi into esho umkhulu lapha kahle kahle mawuye emsamo ugqoki noma yini yeah uyabona kahle kahle uma uye emsamo uyavunula awuyo uyokhuluma namakhehla ungavunulile ufaka ibhishu laphana awuyi futhi emsamo ugqokizathuka kodwa nje okubalekile ukuthi mazi emsamo siyavunula mfowethu right yeah abantu mabeyibambe lapho nje hayi uhamba kahle kumele nikube njalo sohlaza indlela ayibamba ngayo usayibambe ngale ndlela yakudala kodwa ngendlela ukuthi izinto lokhu ihamba ishintsha zishintsha sesiye sithi phezukwakho lokho akushoyo ngoba onemvunulo nosagcina le yanto ekuyizimpande zomkhulu bakhe akenze njalo afaka imvunulo uqinisile kuusiko kodwa ake sithi ke manje akasalandela indaba yemvunulo akahloniphisa afaka into enemkhono engahambi nje nemkhono aye lapha emsamo all right sure ngiyajabula mama balaleli bevuma nabo based on experience nolwazi abanalo ku Facebook I will take ama comments akhona kungekudala inamba it is 0861596596 and then Facebook page it's Indaba with Alex ithi ngithathe nangomnye umlaleli ukwindaba kakasini kunjani anonymous endwethu yaphila phula esinjani ngiyaphila mfethu kunjani hayi kodwa isakhulu ngimiyelele kumana kubaba ayikafiki i-load shedding lapho endoda kade uhambile ugesi ubuyile kodwa all right sure buye ngesikhathi sila ngayo nje sure obutale bengicela ukubuza la kumana baba ngumuntu okukhulele kakhulu ekholelwa kakhulu emasikweni ekhaya so ngicela ukubuza la why sikubize ngokungcola like lesi mhlawumbe umuntu osulobolile wacacela wenza yonke into so why sikubize ngokungcola mhlawumbe emozo ya ocansini nomuntu bese uyabuya emsamo ngicela ukungenelela mhlawumbe ngizoshiya uhafu ubhuda qhubeke yes igama elithi ukungcola mntanami lisuka kulento yokuthi
lo uphathina wakho ukuleke ngesithunzi sakhe nemimoya yakhe kwangcolisa ezakhe ithunywa nemimoya yakho ngoba kuhlangene ama spirits awu2 a separate. That's number 1. Number 2, sikubiza ngokungcola ngoba isenzo esenziwa privately. If we are to say into pure, we would have sex emsamo. We understand? It's a sacred thing yenu nobabili ehloniphekile. If uzo understand igama lokungcola lisho into ethi if ubekungangena umuntu niyenza benzoxhuma nobabili niyeke. Ingakho ibizwa ngokungcola because the activity iyan spoiler, iyan destroyer, iyanona kwamqondo yeni iyathwebuleka. Phaphama lapho ke wena usiyothi hayi mkhulu bani bengicela badlunga iphumuzi nemoto nanga umntwana kadade wethu la uphukile bengifuna. Mind you, ingqondo yakhe ibisadungekile. Ukungcola in a sense yangaleyo ndlela. We are not saying into engafanele yenziwe. Kodwa iyinto ezothi mawusuyothula umsamo ukhulume namakhehla ushawa amahloni ukuthi uyenzile ukuthi ungaze wena ukhothame kubo ngoba into yakhe private and secret. Mind you, bona bayayibona but mina mengangena nawe endlini angeke ngize ngikubone ukuthi uyenzile. Amehla inyama. Yes. Kuyazwakala makuyazwakala. Okay. Bengifuna ukuyi-understand le part ngoba into esiyasi kakhulu. Like lo muntu umuntu okhona la egcekeni amandlozi la ekhaya ambona hamba la egcekeni yena umuntu futhi olethe ingane la egcekeni. So bengifuna ukunderstand lapho ukuthi sibiza kanjani ngongcola. Kungcola because ngalesikhathi uzokwenza zikline phele bese akushuwa ukuthi ningayenzi vele mawulanda umfazi usuke edla kubo egeze enza yonke into usuke umlandele kona lokho ukuthi azokudla la ekhaya. Manje mawusuzomncisha ngoba uthi uzomgcinela ukuthi wena uyemsamo ingakho sithi zila a few days otherwise ingane yabantu izobaleka. Okay. Kuyazwakala ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Yeah. Ubani ozodla uyindoda noma ulowesifazane? Mina ngisuke ngiyodla lapha kaHloma. Oh, okay. All right. Uyabambaza umlingani wakho la eceleni ecimba ivocab ishubile namhlanje. Hayi namhlanje kona ke. Ulesine namhlanje. Yeah, impela ngiyabona. Ngidle ekhaya amadoda bekumele sisho. Yebo. All right, 1940 yaqhubeka conversation ithi ngene ku Facebook. Asiqhubeke ne conversation on Facebook Indaba with Alex. All right. Ngithatha ke ama calls isinqale ngozethu bese ngiya ku Facebook uzethu say hawek. Asabona zethu. Yebo sawona but Alex kunjani? Siphelele kunjani kwena? Siyaphila but Alex nehambeli zakho. Yebo balalela. Ngicela ukubuza umbuzo lo wethu ukanjena. Thina ekhaya sesi amantombazane kunosisi abadala ngamaba 3 bese singabi nayo umuntu obhuti sebashona. Yes. Sekukhona ngizothi umfana ngoba mncane kumina ona 32 years okhona nje ekhaya ukuthi makufanele kushisa impepho omunye ubaba ade siza okholwayo nje uyosebenzisa inkolo wathi ucela kuba uyena uzosenzela emsamo loyo uvumelekile lo oyena engathi umfana ubaba lo osethathwe inkolo ubaba wakhona yini la ekhaya? Cha ubaba usuwezosenzela bezosenzela umsamo wayesethi ucela ukuthi ngoba asinayo umuntu osekhona ekhaya asinamalungu asabani asinamkhulu asinabani ngalo mfana nje ekhona onjabule ekhaya. Okay, kuba kanjena ke mama. Tholani ke manje imbuzi. Bese nina niye endlini yangenhla senivumelene nonke ukuthi cha nanga umuntu siyavuma sonke oyophahla idlozi la ekhaya. Ubese bikwa ke ngalembuzi, umesebikwe ngalembuzi kunomsebenzi owenziwa ngenyongo ukumgcoba azangeniswe nesiphandla esandleni sakhe sokuthi cha lo usewumuntu oxhumanisa nina namathongo la ekhaya. Kodwa ngisho ngabe kuthiwa mncane ningameyi naye futhi angayikhukhumezi ngokuthi sekuyena ophahla umsamo la ekhaya. Yebo ngizwa kahle. Yebo. Uqinisekile. Ngicela ukubuza futhi mangabe kusingena lapha ya endlini yaka Rawond ingane lezi ezo 7 years 8 zibalekile noma kufanele kungene labantu abadala kuphela makukhona into eyenziwayo. Siyabonga. Ukube kuya ngami mama ngabe kusondela wonke umuntu afundise ukuthi athobe nengane ifundise ukuthi ithobe
mhlawumbe okunye nje mama ungakabaleki kufanele ukuthi niphinde nilandelele izinto ezinjengalezi sohlaza uyazi ukuthi eminye imsamo inezinkatha zakhona obaba bethu kudala babekhanda izinkatha zomsamo into abashiyi bekhulumile kuthina ukuthi kunenkatha usiko lwayo luhamba kanje luhamba ngalendlela uma sehamba ubaba kukhulunywa umlando ukuthi lapha kwaMthiyane kwakunenkomo kwakunezitolo not ukuthi uMthiyane wayethwele but kunenkatha ayeyimise emsamo yena wokuthi la ekhaya izingane zakhe zizwane kube nokuthula kube nempumelelo once wageja imigomo nemithetho yalenkatha ngisho singagcoba omunye umuntu siphinde sigcoba omunye umuntu ngeke enze lutho emsamo because kunenkatha eyayimiswe ngalo baba ingakho ke obaba nabantu abayizinhloko zomuzi abakhulume komunye ukuthi hayi kunenkatha ethize njalo esiyenzile la iyenziwa kanje because ukugcoba umuntu uphinde ugcoba umuntu kanti kunomuntu wayimisa inkatha kufanele ukuthi niyadlala ngisho singamgcoba akazwakali kunomuntu owayifaka yena ngalendlela yakhe. Okay. All right, Indaba egagaseni siyaqhubeka. Ngithatha isibonelo nawe ePine Town. Sabona isibonelo? Ukuthi Alex ninjani nomkhulu lapho. Yebo. No siyaphila. Ungakabuzi nje esibonelo. I-conversation yethu namhlanje kwindaba yesintu sikhuluma ngezinto kumele siziqaphele singazenzi uma kuzoba khona into eyenziwe ekhaya umsamo umsebenzi kanye nento ke ethinta abalele. Ukuzihlonipha ukuyithiba wenze njani? Yini ongamele ukuthi uyenze? So my guest umakhosi umnikazi kanye ke nomkhulu umlaba. Yebo sibonelo. Ebubudi Alex mina okwami ngicishe kuumbuzo obuzubane nozizinto usanda kuphuma la. Yes. Azithi mhlambe ngumuntu wesifazane ekhaya. Sithi ngikhule la ekhaya kunomkhulu obaba omncane. Yes. Shiswa impepho la ekhaya. Yes. Ekhamba ngesikhathi ehamba ubaba ehamba umkhulu kusale ubaba omncane. Then ubaba omncane athathe izinkolo akholelwe kuzona kusho ukuthi kungabibikho umuntu ozokwazi ukuthi eshise impepho la ekhaya mina la ekhaya ngumuntu wesifazane mhlambe oyingane la ekhaya wesifazane mhlambe ngumuntu ohlushwa abantu abadala kakhulu ngaso sonke isikhathi uma nginezinto ezikayo ingilazo ivela ngami ubani mhlambe esimeni esinjalo okufanele ukuthi engixhumanise nabantu abadala ngokwempela. Okay. All right. Makhosi. Bese nguphonsa kubaba umlaba ngoba umlaba ngiyabona ukuthi uya director ekutheni lo nomlaleli waseqaleni ekutheni mhlambe mfethu busakathi usabambile umlaleli lo ongene ngaphambili wamphendulile ekutheni kuke kubikwe khona isiko lenziwayo lokuthi abikwe umuntu kuyenzeka kube umuntu omncane kunani nonke kodwa kumele nimhloniphe nawe futhi makuthi mhlawumbe omncane unikezwe lo msebenzi bachazile ukuthi ungabeke leyo nto se uyithwala usuyiphakamisa. Mhlambe ukuphinde sigcizelele sohlaza mnikazi. Asibambeni siyaqonda manje ukuthi imndeni nemndeni iyaxabana iyanukana ngisho ubaba omncane eclean kodwa bagcine bethi la ekhaya hayi sithakatho ubaba omncane ngenxa yamanga ethu thina abantu abahlolayo. So bengithi mina mphuthumeni ubaba omncane uma sekhona baba omncane sicela uzosigcobela ngoba unamandla wena okhuluma emsamo sicela usigcobela nangu umfowethu kuba uyena okhuluma emsamo ngoba lithi usiko nesizulu uma mina ngiyindodana ngishisa impepho ekhaya ubabe khona ngokwesintu ngichaza ukuthi ubaba ngiyambulala. Okay. All right. Ngikholwa ukuthi icacile kwesibonelo umbuzo lo no common kubantu abaningi hence beyibuza as well. Ngizokena ku Facebook ngifunda ke nawo ama comments akhona ungaya ku page list Indaba with Alex and lolu hlelo zolithola ku app Gagasi FM including the videos zalo ungaya na ku app Gagasi FM la uzokwazi ukuthi uyithole khona. All right. And then uzanosi uthi ngicela ukubuza ukuthi uma kuukuthi ngizokwenza iladi eliqondene nami kusasa obviously ukhona ozoshisa impepho then kuyenzeka yini ukuthi kube khona indlela engaba yisolution ngoba sengingena ke kuma period kuyaqhutshwa nomcimbi uyayekwa noma kubhekwa oshisa impepho kuphela isimo sakhe so akuyena ozoshisa impepho kodwa na uzobe khona as a family member then usengena ke kuma period nansi le ndaba ama period bacishe bangibulala ngelinye ilanga mengithi ama period awusuku ngekho pure ama period wena njengomuntu wesifazana ngithi wena owenzelwe iladi akuwena oshisa impepho uzothi nje yacala lapha enzansi ubikwe ngoba yikho into enomsamo
oyikhulumayo noma oyenzayo. Angeke sikhansele umsebenzi ngenxa ama period ayimvelo. Kodwa into ozoyenza wena into enempepho nje nomsamo vela uyithinti so awusondele kuthena uthinte inoma yini lapha enzansi but impepho ungathelwa ngayo and all that stuff but at the end of the day kunemithi ongeke uyisebenzise mokuma period or angithi muthi ngeke usebenzise mokuma period as umuntu wesifazane because lo muthi lo uyenzeka ukuthi ukhinyabezwe yilesi simo kuso wena ngoba kuyisimo esisecret ekudinga ukuthi usembrace usigubuzele kuze kube kuyimasi yaphela kuyima uengage kodwa mase kuziwe esimeni somcimbi ingakho kufanele kube wehlele ngenzansi kuqhubeke lo zokwenzela ayikho into engonakala. Okay, angiye obukwa sabona Mkhizi. Sawubona sikangana njani? Sikhona cwaba njani wena? Ngiyaphila futhi ngilele nehambeli zakho. Sikulalele mfethu. Yeah, futhi nginombuzo la ngicela ukubuza la engicela ubengisize kuona. Lapha kithi kwabumba umlomo kunomsebenzi obunqunyiwe obuzoba khona buzoba nge-30 July. So sekufike la khona sekuphoqa ukuthi umsebenzi uhlehliswe khona ngenxa ukuthi obezosiza qhamukene sibonakala sokuthi kunamaqala abazali okumele kudlule kuona before kufike lo msebenzi. So umbuzo wami ngicela ukubuza ukuthi kukhona la idlozi elidinwa khona ngokukhetha kwalomsebenzi ngalezi izathu engishoyo. Umbuzo wami oqala then umbuzo wami wesibili ngicela ukubuza ilowo ukuthi mawuzoshisa impepho kumele uye uclean upure. Ngicela ukubuza ukuthi ngirongini uma ngizokwenza angazi noma sohlaza ngilibize leli gama ujwayele ukulibiza manje ngikhuluma lohlelo lakusasa lokuthi ngumfana ngenze lento yenzwa abafana ukuthi ngikhiphe lento engisuke ngifuna ukuyikhipha then uma ngenza lo process leyo ngirongini ukuyenza ngizoshisa impepho. Ile imbuzo yami engicela ukuyibuza. Yes, uclean inyoka. Yeah. Okay. Sengilahlekile. Angazi ukuthatha muphi umnika. Uthande lo. Soqala ngizothatha wena uzothatha lo wendlu wakho. Okay, sure. Okay, asiqale ngapha. Sure. Sohlaza le akhuluma ngawo ngendaba yomsebenzi sekunesibonakaliso esesiqhamuka ukuthi cha kunento ethize engamacala avelayo. Uma kuukuthi kuyinto esibonakaliso sekufike amathongo avimba kulowa muntu osizakho ngizothi mina kulungile abayiyeke leyo nto ngoba uma kufika isibonakaliso kushuthi ithongo la khona seligijime la yoma phambili ukuthi cha uma kwenzeka lokhu akufanele ukuthi kwenzeke lokhu kungakenzeki lokhu ya kodwa uma kuukuthi yinto ayibambe ehlola lo muntu kade ehlola ongenani bengizothi kulomndeni abathatheke manje imbuzi beyoshweleza ukuthi hayi bese sithi sizonihlelela into ethize kodwa kubonakala ingathi kunomsebenzi othi kube ngathi lento iyakhulunywa kungabonakala nje bona sebenza iagreement nomuntu ozobasiza ekubeni kunabantu asebethembile futhi balinda ukuthi kunomsebenzi othize ozokwenziwa. Sure. Weyizwa le mfethu. So singadlulela kule. Yeah, question 2 ekutheni mangabuzoya Emsamo ukushaya ishandesi le kunakho kuthathwa njengokungcola yini mnikathi kakhulu ukungcola okuphinda phindiwe ke lokho ngoba usuku uqale wadungeka nje uwedwa wakhanuka uwedwa ungabukanga umuntu ungabukanga simo sithizeni kuyichilo nje ngisho nasedlozi ngiyazi kusasa nizongiphikisa no Dr Mthembu nithi into eyenziwayo yebo isiyenziwa so masturbation namadlozi awuyifuna masturbation umoya omubi makuziwe entweni yesintu. Okay, so angakwenzi lokho angaqali weyizwa leyo bhuti Hayi ngiyayizwa sikhangane ngiyayizwa ngiyabonga. Yenze days before. Yeah. So manje ebesuba pure. One uA. Yona idinga ukuthi ngizilele for 7 days ngayenza namhlanje ngizoshisa impepho. No, uyayizi initially ayifuneki makuukuthi sekuyinto mhlawumbe oaddicted kuyo ithandayo nekujabulisayo ekubusisayo yizile ngoba khumbula ukuthi ngalesikhathi uyenza kune picture nayo la ikhanda yalento wena ekwenza ukuthi ugcinwe kulesimo ikujabulise. We understand now vele uthwebuleke samuntu onomuntu wesifazane ingakho kuze kutshuze lokho yokutshuzayo kanti enye into nazo Sohlaza kule ndaba yendlwabo singakuthatha nje singakuthatha nje ngendlela elula kodwa ngezinto lezi ehlale esikhuluma ngaso umuntu engalindeli isilwana azosiphupha esibona umuntu engalindeli futhi umdliwa ozofika kuyulale naye
kodwa uzomthuma iyakwazi lento urana engqondweni uzwe nje ube nefeeling ucabange le ntombazana kwayibona ugcine uze wenze lento not ngoba isuke yenziwa nguwe. That's why umnikati ayilokho iveza ukuthi lento iwukungcola ngoba usuke uphushwa umoya othize osuke ungene kuwena. So mama makhulunywa ngokulala nesilwane nje so masturbation it can come in a form of masturbation. Exactly. Okay. Azathi umuntu no sengi addicted ngifeel comfortable if ngiyenza ngingeke kanti uphushwa isilwane. Ukhona umuntu othe nje mina angisalali mangayenzanga ayafika ubuthongo sekuphoqa ukuthi. Okay. Right? Sure. So subscription yakho kulama porn sites no banibani eyawuthi kuyi-review kancane bathi isilwane. All right. Sure. Zekakasini now ethi ngithathe omunye umlaleli ukwindaba ekakasini. Sekubingelela anonymous? Ukwindaba? Hello. Yes mfethu sekubingelela kunjani? Ngiyaphila. Sure mfethu uthini yakhe question? Ngicela ukubuza lapho kuma ngicela ukubingelela uqala uma guest niyaphila. Yebo siyaphila. Yebo siyaphila. Ngicela ukubuza la ngicela bengicacisele. Lana ngumfana ne. Yeah. Ngizaleleka ngizothini oh my god ngalahleka. Okay ikanje Alex. Ngumfana ne. Ngisebenzisa isibongo sababa. Yeah. But umama nobaba bazange like bashade umshado nomgcaco. So kodwa still ngisebenzisa isibongo sakhe ubaba. Futhi ngihlala kagogo. Angazi uma ngiunderstand ngihlala kagogo like boka ma uma kagogo. So mina mama sengifuna ukwenza umsebenzi ngiphahlela kobani ukuze ngikwazi ukuthi mhlawumbe mase ngibonge kubona labo bantu ngizobonga kusiphi isibongo. All right. No yezwakala. Right? Yeah. Sohlaza sizoqala sikhulume ngendaba yokuthi uma uya kumuntu omelapho endabuko sekuyitemu ukuthi hayi abantu bakini abekho right abasekhaya komama. Kungenzeka ukuthi icala lenzo baba wakhe ukuthi angayigcini imfanelo zasekhaya konina. Kodwa kuboka baba wakhe kunokhokothize okuyena omvikelayo nomenzela izinto. Kodwa kafushane ukuphendula umbuzo njengomuntu ongakakhishwe ekhaya konina kubika ukuthi yonke into ayenzayo ayenzele la ekhaya kuboka mama wakhe. And indaba yesibongo ukuthi ngibizwa ngomlaba phakathi kwabantu ayisebenzi into esebenzayo yinqikithi yomsamo ukuthi mina ngiregistrwe kumuphi umsamo noma ungabizwa ngesibongo biza ngaso mnewethu kodwa mawazweni ukuthi uregistrwe lapha uphandlwe lapha ekhaya komama vela amadlozi asekhaya komama ayohlale kwembathile futhi uyofanele ukuthi uyohamba uyobonga kuona. Okay. So la kagogo nje kukagogo la kuzala khona uma labo bantu bangihlala khona kushuthi kubona yikho mhlambe into inzima abayidlala empilweni yami ukuthi mhlambe mangiphahla ngiphahlele kubona ngoba ngihlala khona kwamalo angihlala kamkhize kama. Yeah. Yikho lokho engikushoyo ukuthi yes yikho ngisho mnewethu ukuthi wena njengomuntu ongakakhishwa nomama wakhe engakakhishwa wayiswa le ekhakini wayothelwa ngenyongo na ungakhishwanga la ngembuzo wamukelwa ekhaya kini usewumntwana wasekhaya komama into yenzayo uyenza la ekhaya komama. Akusho lutho ukuthi usibiza isibongo sako baba. Yeah. Akusho lutho lokho okwamanje as much as in the long run kuzofanele kube into elungisekayo. Ngoba kwakona ukubiza isibongo kungahambe kulikhwelezise elinye idlozi lokuthi wena uphahla lakithi kodwa ipayslip yakhe iphuma nesibongo sasekhabo baba. But right now ungene eshalofini lemlanjwana. Yes. Ungene eshalofini la komalume uphahla impepho yakomalume. All right. Ngiyazi yabathinta abantu abaningi. So yenza nje ibe itopic ngokwayo sibuyele kuyona. I have to thank you ama guest ethu mkhulumlaba kanye ke namakhosi umnikati. Yes, isikhathi siyagijima. Utholakala kanjani ke Ximba? Siyabonga Sohlaza. Ngikhona lapha ya eMtubatuba ngibuye ngitholakala eMlazi, ngitholakala eJimistini eGoli. And then inamba esitholakala kuzona 063 702 1026. Eyesibili 076 492 11110. Siyabonga. Siyabonga kakhulu kumkhulumlaba. Makhosi mnikati? Yes, ngikhona eMaritzburg. Inamba engitholakala kuyo u074 051
4679 ngicela uyiphinda 074 051 4679. All right. Sibonga kakhulu. Discussion yethu namhlanje ibishubile nokho. Please give me ama topic officers what discuss kwindaba yesintu. Ngangimailela indaba@kakasi995.co.za. Thank you for watching and ngizowafunda ke nama comments ku YouTube lolu hlelo zokwazi ukulifica kusukela eqaleni kuze kufike egcineni. Ungaya ke na ku app Kakasi FM uzokwazi ukuthi ke ulithole. Indaba was produced by Mr. Sphelele Nzuza ngingu Alex Okomthiyane. Indaba, special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba, talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha.